Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina kuveze ngithuthunga Khumalo bathi ila sibona amagumede. Mhlawumbe emangabe usemusha ekhanzo phinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke. Bafethu, namhlanje ezindabeni ze-radio inkezo sivula ngoluthi uKelly Khumalo wayengasamfuni wayenginozinto Orlando Pirates nebafana ongasekho Senzo Meyiwa. Lokhu-ke kuvela izolo ngesikhathi ummeli kamangalelwa wesihlanu advocate Zandile Mshololo epheka ngembuzo ufakazi-ke owayesendlini uZandi Khumalo. Umshololo ucela ukuthi kudlalwe ividiyo kaZandi lapha enengxoxo ekhethekile nesiteshi sezindaba sethelevishini iNCA. Iziko lezindaba iTimes Live licaphuleke omunye wemqhafazo kuKelly Khumalo owayexoxa nodadewabo uZandi Khumalo eyayithi-ke engangikwenza ukuhlala ethembeni nokuthandazeleke ukuthi usuku lokuphuma kuyo lusondele. Emva-ke kokukhonjiswa kwale ngxoxo, umshololo ucela ukuthi umiswe kancane maqede-ke wathi ufuna ukuthola kahle kuleli phuzu ukuthi-ke unina kamufi wathi akahamba ayofuna umuthi wesichitho. uZandi uphendule ngokuthi yena wayesho into unina kaSenzo ayisho kwi-Netflix. Umshololo uqhuba wathi kuZandi-ke obufakazini bama-SMS obalethwa ngaphambi-ke kwale nkantolo kwavela ukuthi unkosana Khumalo uKelly wathi ufuna-ke ukuqeda ngomufi. Kunele-ke umshushisi wenkantolo u-Advocate George Baloyi ngelithi akakholwa ukuthi-ke lokho kuyiqiniso kwawo kumayelana-ke nokuqeda ngothando, hhayi-ke ukumbulala kusho laphana-ke uBaloyi. Ijaji uRatha Makgotleng elingenelele nalo lathi-ke lokho kushoyo ibhekise kumshololo akusho ukubulala umuntu, kusho-ke ukuqeda ngothando. Lokhu-ke okwakushiwo nguKelly. uMakgotleng uqhuba wathi kumele kwazeke ukuthi kunombango weso. uKelly wangenasa isiqiniseko sokuthi-ke aqhubeke nothando noma cha, ngoba yize bebethandana nomufi, umufi wayenonkosikazi, kusho uMakgotleng. Lapho umshololo uphendule ngelithi njengoba inkantolo iqondisa ubufakazi kodwa isithombe esidwebekayo ukuthi umuntu okunguye wayenobudlelwano obungahambi kahle, lapho-ke uma kubuka lobu bufakazi obalethwe inkantolo kwakunguye unkosana Kelly Khumalo nomufi. Umshololo uphethe ngelithi ngolunye kwehuhlangothi umandisi inkosikazi kaSenzo Meyiwa yena abukho ubufakazi oveza ukuthi-ke wayengasamfuni ubudlelwaneni phakathi kwakhe nomufa. Ngezikhathi zantambama inkantolo iguqe sakuhleli umnumzana uKhaya Gcatshe ebhokisini lobufakazi. uGcatshe wayengumakhelwane wakwaKhumalo ngesikhathi sokubulawa kwaSenzo. Uveze ukuthi-ke bezwe umsindo wabantu ababaxokozela kwaKhumalo, bezwe umsindo wokuqhuma kwesibhamu, babuye bezwa futhi nomsindo wabantu abahayiza. Uveze nokuthi-ke bathi uma bephuma eminyango yena noyise engasekho bazithela phezu komuntu owayesegcekeni labo. Abathi-ke uma besondela kuye nenduku wazikhalela ngelithi-ke bangamenzi lutho ngoba akusiyo wenze icala. uMeyiwa wadutshulwa wafa sekhaya lo wayeyintombi yakhe ngumculi uKelly Khumalo eFort Lawrence ngo-October 26 ngonyaka ka-2014. Bafethu, izona ndaba ezihamba phambili ebekade sinilethela zona kwi-radio inkezo. Mhlampe-ke ngabe kuthini kwakho ukuphawula ngalezi ndaba? Ake siphinde futhi hlala lapha na-comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena luthini lwakho uvo ngalolu daba. Mina ngenza ukuthi ngelasiboni sengiphuma kanjena, ngiyathembisa unyaboya futhi nezinye ezilandelayo kwividiyo elandelayo kwakho ukusubscribe nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.